أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى بن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. Cela Allah abusise ukufundwa kwezwi lakhe egameni lika Allah onomusa onesihawu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ukuthula makube kini nonke nina enibukela ama-video kaMasithandane naka Mufti Shandu ku-YouTube. Bafowethu, ngingakangeni nje kule topic esikhuluma ngayo ngoba ijule kakhulu le topic esikhuluma ngayo. Nginombuzo engiwubhekise kuwo wonke amaKristu ukuthi njengoba nizilungiselela iPhasika, njengoba nithi nina nilungiselela iGood Friday, ake nitshele thina sitshela abangazi iBhayibheli leli uma ngabe nilifunda niyaliqhatha yini? Ayi, ngakhuluma isizulu esideep. iBhayibheli uma nilifunda niyaliphendulela yini, nilibhekise phansi noma ngesilungu upside down? Umbuzo nje impela obheke kuwo wonke amaKristu la akholelwa kwi-Good Friday ukuthi uJesu wafela izono zabo. Ubheke kubo lo mbuzo lokuthi iBhayibheli manje lifunda nenze njani? Niyaliqhatha niliphendulele upside down ngoba nonke maKristu nonke iBhayibheli nonke nili-understanda engathi nizalwa umama oyedwa. Ngathi khona impepho abanishunqisele ngayo noma ugcusula noma angazi ukuthi ngizothi noma umbhemiso noma angazi ukuthi bathi ngathi khona nje into eniyibhemile ukuthi nina nonke nizolahlekelwa amakhanda enu ngeke aze asebenze. Ngiyaxolisa ukuyibeka ngaleyo ndlela leyo ngoba umuntu owenza into eyibona ukuthi ayikho, eyibona ukuthi i-wrong, aqhubeka ayenze, kimi lowo muntu loyo khona okushodayo la emqondweni wakhe. Angiphinde, umuntu owenza into eyibona ukuthi i-wrong aqhubeke ayenze, kimi wakoShandu lowo muntu loyo akaphelele kahle la emqondweni. Lalelani, ngivule la iQuran, Surah Nisa chapter 4, Surah Nisa iverse, subhanallah, iverse 157. Surah Nisa verse 157. Lapho uAllah khona eqhaqha imiqondo yabantu, imiqondo efile, imiqondo ekholelwa ebumnyameni, imiqondo ekholelwa ey'ntweni ezi-wrong, imiqondo le ethukuthelisa umdali ngey'nkulumo zabo nangezenzo zabo. uAllah uthi ngikhuluma nani, lalelani nilalelisise ukuthi uAllah uthini. Subhanallah. Uthi uAllah wa qawlihim, Allahu akbar, ngemlomo yabo bayakhuluma, ngemlomo yabo bayakhuluma bathini? Inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam, ngempela simbulele noma sambulala
uYeshua noma uJesu lo esenimbiza ngoJesu indodana kaMaria. uAllah uthi nisho njalo. Laba abathi bambulala amaJuda namaRoma, nina nifakezelana namaJuda namaRoma nithi vele bambulala. Kusho nina amaKristu. Njengoba nilungise nje nilungisela iGood Friday, nilungisela iPhasika. Ngisabuza namanje, yini enhle ngokufa komuntu? Angiphinde, maKristu, yini enhle ngokufa komuntu? Ngoba amaJuda masiwabuza athi wona kuhle kuwo ngoba is good for business. Asho njalo amaJuda. Sewabuza ukuthi yini enhle ngalezi insuku lezi, Friday, Saturday, Sunday, yini enhle ngazo? Bathi thina we do good business. Kuhle kithi lokho ngoba ama-cross buns ewulwethu azobe ekhuphukile. Abantu abamnyama yibo abazobe bewathenga. Iwulwethu izokwenza imali ebovu ngama-cross buns ngoba abantu abamnyama ngomqondo ofile bathi le cross le ebhalwe lapha kule ama-buns layana isiphambano sikaJesu. Awuzwe nje umqondo ofile, yizwa nje umqondo ofile. Bathi le nto ebhalwe lapha kwi-cross buns isiphambano sikaJesu, yingakho bewathenga kanje emqondweni yabo. Njengoba bethenga lama-buns lana, izono zabo ziyahlanzwa. Sengathi umdala ngasivula amehlo. Bantu bakithi, anizenzanga, nidukisiwe, nilahlekisiwe amaRoma namaJuda. Okwethu ukuthi sinivule amehlo. I-Good Friday kubo, i-Birth Friday kini, ngoba nina nilahlekelwa imali, nibaphuwa ngoba nina niyaqolwa. Angikuphindele, i-Good Friday kumaJuda namaRoma ngoba bona benza imali ngofish nangani nangama-cross buns. Benza imali ngofish nangama-cross buns. Angithi ayithi kusho njalo ukuthi uJesu wanikeza abantu ilokuzana, wathatha inhlanzi ezimbili wayikhulekela zaphenduka zaba yinkulungwane zeinhlanzi, wafitha u-5,000 wabantu. Yingakho nge-Good Friday bedlala ngani benithengisela ifish ngoba bayazi ukuthi nina nizobashayisa i-stock out. Subhanallah. Sengathi umdala ngasivula ingqondo, asivula amehlo. Bafowethu, layelani. uAllah uthi leyo nkulumo leyo bathini? Wa qawlihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam rasul Allah. Ngemlomo yabo bathi uYeshua oyindodana kaMaria isithunywa sika Allah bambulala. Allahu akbar. Lalela Allah uyaqhubeka. Wama qataluhu, abazange bambulale. uAllah untshela 99, take it or leave it. Abazange bambulale. Zahlanzwa niniki izono zakho. Noma ngabe bambulalela izono zakhe, wasala wena nezono zakho. Kusho iBhayibheli, akusho mina. Lithi umuntu nomuntu yokwehlulelwa ngokwemisebenzi yakhe. Akusho mina. Kodwa Allah uthini? Uthi abambulalanga. Ngithi mina noma ngabe bambulala, babembulalela imisebenzi yakhe, izinkulumo zakhe. Mangabe ufuna ukuyazi imisebenzi yakhe ayeyikhuluma, hambe eBhayibhelini lizokutshela. uJesu wayevula impumputhe amehlo, kwakwadina abaFarisi lokho namaJuda namaRoma. Wayekhulumisa ilokuzana, wayesukumisa ishosha. Kwakubadina labo bantu labo, babengakuthandi lo ngoba bona kwakubahlula. Wayelapha abantu abanobulephero, kubehlula bona bedineke. Evusa abantu abafile. Benze njani evusa uLazaro? Bathi hey, lo muntu lona uyinkinga kakhulu, lo muntu lo mele simbonele iplan. Abantu abaningi bayaphuma la enkolweni yethu yobuRoma balandelana naye lo muntu lona. Abantu abaningi bayaphuma la enkolweni yethu yobuFarisi balandelana naye lo muntu lo. Mele simbonele iplan. Subhanallah. Uthi Allah abambulalanga, wama qataluhu wama salabuhu, abamcrucifyanga, abazange bambethele ngisho kuphi esiphambanweni, walakin shubbiha lahum. Subhanallah. Allahu akbar. uAllah uthi kwenzakalani? Kepha uAllah wenza sure ukuthi uAllah uyababhayizisa.
balandela ini? Balandela ukuqagela, bayangabaza labantu laba, abanalo iqiniso lalento abayikhulumayo. Iqiniso-ke ngoba vele amaJuda namhlanje masiwabuza till today awazi ukuthi lo muntu lo ababembulala bona bembethele esiphambanweni benza yonke lemsangano ababenza kwakuhuyu uYeshua kamampela noma cha. AmaJuda ayasho ukuthi hayi masilandela umlando kuningi ukungabaza kuthiwa ubuso kwakuhuye kodwa umzimba wawuphika. U-Allah uthi ngababhayizisa lo muntu lo kwakuhuye umdayisi, inkabi le okwakuyiye yayithengiwe ukuthi ayidayise ngoJesu. U-Allah uthi washintsha yona yafana naye, babamba yona. U-Allah wasithatha isithunywa sakhe wasisusa kuphi? Emhlabeni. Subhanallah. U-Allah uthini? Abazange baze bambulale. Yonke into abayikhulumayo iyini? Lento le abaphikisana ngayo ini? Bawuqagela nje, bayangabaza. Allahu akbar. Wa innal ladhina ikhtalafu fihi, Allahu akbar. Wala uthi futhi labo abaphikisanayo kulokho base kungabazeni, ngakho ke futhi abanalwazi. Malahum bihi min ilmin illa ittiba'a dhann. Allahu akbar. Abanalwazi. Allahu akbar. Kepha balandela ukuqagela, bayaqagela. Subhanallah. Is their wishful thinking. Then Allah egcina uthini? Wama qataluhu yaqina. Allahu akbar. Abazange bambulale ngokweqiniso. U-Allah uyanitshela abazange bambulale ngokweqiniso. Wena uthini? Subhanallah. Funda iBhayibheli. John 18. Subhanallah. John 18. Allahu akbar. John 18 verse 31. Ayasha amaJuda ngomlomo wawo. uPilato mayethi mthatheni nina lo muntu lo okungasuka uYeshua. Lo muntu lo seshintshwe wafana naye. Uthi mthatheni yomehlulela ngokusikela kini. Bathi thina sivunyelwe ukuchitha igazi. Kusho amaJuda. Ifunde nawe. John 18 verse 31. Asivunyelwe ukwenza njani? Ukuchitha igazi, ukubulala umuntu. Asivunyelwe ukubulala umuntu. Lalela ke sengivala. Mawuya lapha ku Deuteronomy 21. Deuteronomy 21 verse 22. Uma umuntu enzile isono esifanele ukuba afe, abulawe, umphanyeke emthini, owenze isono. Ifunde nawe. Owenze isono sokuba abulawe, afe, aphanyeke kuphi? Emthini. Allahu akbar. Isidumbu sakhe asiyikuhlala bonke ubusuku emthini, kepha wombela nokumbela ngalona lolo suku, ngokuba ophanyekiweyo uqalekisiwe nguNkulunkulu. Akuphindele emKristu. Ophanyekiweyo uqalekisiwe uNkulunkulu. Wema Kristu, njengoba nithi uJesu bamphanyeke emthini, ingabe uJesu wayeqalekisiwe yini uNkulunkulu? Noma iBhayibheli lelibhedayo. Ifunde nawe. Deuteronomy 21 verse 22. Subhanallah. Ngokuba ophanyekiweyo uqalekisiwe nguNkulunkulu, ukuba angangcolisi izwe lakini uNkulunkulu uJehova akunika lona libe yifa lakho. Umbuzo wami obheke eMaKristu, njengoba nithi uJesu wabethelwa esiphambanweni, wabethelwa emthini, lithi iBhayibheli umuntu owenziwa njalo uqalekisiwe uNkulunkulu. Nina nithini maKristu? Athi amaJuda wambulalanga. Wabulawa ubani maKristu? maKristu uJesu wabulawa ubani? Ngoba amaJuda athi wona wavunyelwanga ukubulala umuntu. Futhi amaJuda wazange ambulala. iBhayibheli lithi umuntu owenziwe lento nina enithi yenziwa kuJesu, lo muntu loyo uqalekisiwe uNkulunkulu. Nina maKristu nithini? Iseyithebeni. Ngicela impendulo ngizobona kuma comment. Sengathi umdala ngasivula ingqondo asivula amehlo. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.